uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngazi ukuthi bingelelwa kanjani inkonzo siphelile. Kodwa ngiyambingelela abazalwane kamili lenkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu ngezwi lakhe. Akukho kuhle ukuthi selifundiwe izwi bese siphinde sivule elinye sikhiphe osekuseyinhlizweni zabantu. Kodwa ngiyathanda nje bazalwane basemyudeni ukuthi siyanithanda kakhulu. Kodwa ngaphezulu kwakho konke Jesu uyanithanda. Okubalekile ke kuneculo lapha ya emacilongweni 84 likhuluma ngesikhathi somkhuleko. Lithi ke masingabi iziwula. Sihlushwe inhlupheko kodwa thina sibe sinaso isikhathi sokukhuleka. Angisezulukhotha ke izwi ngoba likhulu esilitholile asizindle ngalo uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.